Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Utholwe esentanta emanzini wesilisa ube sengozi netruck eliphaphalaze maqede laphuma emgwaqeni la yophoseke emanzini ngaphandle kweemelo ku-N11. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi lanibela khona le video. Mangoqala usijoyinele leli khasi wamuyelekile igama lami ngosibonga konke wakandwanda Mothanda ungangibiza intatheli ka-YouTube. Ulimale kabuhlungwana umshayeli wetruck oneminyaka engu-40 obe sengozini ku-N11 emva kokuphaphalaza kwetruck eHenry labe sele uphoseka edanyini ebelise eduze komgwaqo. Abezosizo oluphuthumayo bafike endaweni yesigameko bafica itruck lilimale laphela, kanti ke umshayeli utholakale ecwile emanzini angashoni kakhulu khona kulamanzi ongene kulona itruck. Abezosizo oluphuthumayo umshayeli bamsize khona endaweni yesigameko obelimale kabuhlungwana anduba bamphuthumise esibhedlela eMelo Provincial Hospital, kanti ke imbangela yengozi namanje ayikaziwa. Bafethu ke lezi indaba ezibuhlungu endlela emangalisayo ngizofisa ukwazi okuphala kwakho khona lapha kwi-comment section. Mina njengentathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.